Mawuye emthandazweni ukhululeka kuphakama izinyanyavu zakho ngesikhathi ujule uzokhala uthi ukhalela uJesu awukhaleli uJesu ukhalela abazali bakho. Siyabingelela kakhulu olibingelela baba kaNgonyongonye baba kaBoy baba kaAjagoraja angangifunda umqondo uthi Ajagoraja yini indoda yasendiyaneno lezinde esendlini. Siyabingelela la ngizokhuluma ngenhlanhla noma ngokuvulwa kwezinto zomuntu ezivalekile noma ngokuboshwa kwabantu. Hlala sizwa lento kubafundisi bathi baphakamisa bayavula sizibuza baphakamisane baphakamisa inhlanhla. Ngizochaza masikhuluma ngenhlanhla inhlanhla yomuntu ilele emqondweni kodwa ilele ethunyweni nasekuqineni kwegazi lakhe. Kuyenzeka umuntu abe nawo umqondo kuyakhe imali ngabe unebusiness ngabe uyasebenza kodwa makuse kuyisikhathi sokuthi ufeze iphupho lingafezeki. La kunabantu omunye ke wafika wachaza wathi yazi mkhulu ngiyasebenza ngihola u50,000 but manje ngendlela sengiyona impilo yami eqakile ngathatha imoto eziwu2 sengihluleka ngisho ukuyikhokhela angisakwazi even ukuthatha iloan angisakwazi even ukwenzani but ngiyasebenza imali masifika ngumuntu ohola u50 kodwa ngicina ngifana nomuntu angihlulwa umuntu ohola u4000 rand. Lento iqale ekutheni ngesikhathi uyivuma noma wamkela ungayilungisi kufana nokuthatha intombi uyibeke ekhaya ungayilobola ngale ntombi ugani udala inkinga ngoba mihla niba nezingane noma nabantwana mase nidlule emhlabeni lezi ngane zinenhlawulo zinesikweletu nawe make sure ukuthi uma abantu bakini noma idalwa zakini noma isithunywa sakho I don't care ukuthi why you believe ngabe you believe in God you believe on a sister noma ubelieve kuphi kodwa landela imibandela yala ukholwela khona. Ngiyazi ukuthi abanye bakholwa kuNkulunkulu abanye bakholelwa egubhini abanye bakholelwa emadluzini abanye bakholelwa laphi abanye hayi mina ngijuda mina ngikholelwa indawo. So lento ngizoyichaza ngoba abantu abaningi bayicela into mase bayitholile babe sebakhohlwa. Ingakho uthola ukuthi umuntu uyashisa impepo uyakhanyisa ikhandlele omunye uyathandaza omunye ufunda ivesi uNkulunkulu wakhe noma ithonga lakhe noma into yakhe iyambusisa kodwa kusasa masebusisekile ebese ngasayibona impumelelo kuhle ukuthi into mawuyiphethe ingaphunyuki. Ayikho into embi njengokuthi into uyibona bese iyaphunyuka kufana ukuthi umuntu afika kubhulela bese angakwazi ukukusiza lonto ibhlungu ngoba uhlala suyazi into kodwa manje usiza usalitholi. Kungani ngikhuluma ngenhlanhla yomuntu noma ngokwembatha noma ngokuvula kwenhlanhla ingoba ngibona abantu abaningi abantu bahlala bayishumela abafundisi abaprofeti bakhuluma ukuthi kuyavulwa into kodwa manje ungazi ukuthi kuvulwani kuwe. Abanye bathi kuvalekile nanti imali emnyama kodwa ungazi ukuthi kuvalekile. Ungaba nako konke kodwa manje ungakwazi ukusebenzisa kusuke ekutheni awulandeli izinto zakho. Kuyenzeka umuntu uthothi uyaqasha uyasebenza kodwa ekusebenzeni kwakhe wangena ngephutha bamvulela abathi mhlawumbe uzonakela bese yakho landela izinto zakhe ekugcineni lento ilethi isinyama evele ekutshela ukuthi hamba uthatha ilona ka50,000 rand eCapitec masuthi uyithatha ilona ivele uthatha hamba uthatha imoto ezokhokha mhlawumbe 18,000 13,000 10,000 mase kubuya umqondo awusakwazi ukwenza izinto ezibalekile sewunento ekuvalele isikweletu le mali ngesikhathi uyoyithatha wayithatha nomama neravas okay kusasa uyayidinga ingoba izinto osuka zakunikeza lento awusazilandeli. Kunabantu abakholela emkhululekweni abanye bayathandaza mase babusisiwe mina I believe on everything yonke into oyenzayo I believe ukuthi izokuphumelelisa ngabe ukholela emthandazweni uzophumelela ngawo kodwa ungakhohlwa ukulandela. Kungathi mase uyisithola isibuso sokuphumelela ngalo mthandazo bese uyawuyeka umthandazo. Kungathi mawukholela emthini bese umuthi yakusiza bese uyawuyeka umuthi. Kungabe mawukholela entweni thizeni bese lento yakusindisa bese uyayikhohlwa. Abantu abaningi bashayekile abantu abaningi baphansi abantu abaningi baba nezimali abantu abaningi namhlanje ba down ingoba abanezinto bese bangasayilandeli. Kunabazalwane kade bathandaza umuntu ethandaza azaphakamisa even ama gift angikhulumi ngoJesu uJesu aphila uphila abambona hayi mina angifelanga mina okay kodwa siyakholwa ukuthi abantu abakhoyela kuJesu
mawuye emthandazweni ukhululeka kuphakama izinyanyavu zakho ngesikhathi ujule uzokhala uthi ukhalela uJesu awukhalela uJesu ukhalela abazali bakho inhlupheko nezinhlungu abadlule kuzona ukuze bazale wena ingakho into zakho zikhanye kuthi mase zikhanya bese ezinye zazo niyazilahla bese impilo yakushaya abanye beba namabhizinisi ethi mina ngangazange ngiba nalutho kodwa ngeke ngaba nemali ngaba namamiliyoni ngaba nezinto but namhlanje mase ngithi ngayibuka into zami azisekho kudalwa yini kudalwa ukuthi wathandaza lavula idlozi lakho noma uNkulunkulu wakho noma la ukholwela khona mase kuvulekile bese uyakhohlwa ukuthi kusasa kumele ngiphinda ngicele ungathi namhlanje mawuzocela u30 kimi ngikunika uhamba uyosizakala kusasa ungabi nokho kumele ungikhumbule ukuthi njengoba ngacela u30 kusibani kumele ngibuyele kuyena mhlawumbe ngasasizakala ingakho even abantu ozwana nabo kubalekile ukuthi umuntu ungamphonyuki ngoba yonke into oyifunayo uyithola ngomuntu ingakho la uhamba khona kumele ubheke ukuthi la ngidlule khona namhlanje kusasa ngizokwazi ukubuya kubalekile ukuthi indlela yakho la uhamba khona ingabi nemgodi noma ingabi nokuthi la ngihambe khona angisakwazi ukuthi mangihlehla manje ngibuyele emuva ngizokwazi ukudlula hayi la sangisakwazi ukungena kanti kusasa kunento yohamba uyoyifuna khona abanye bathandazile bathola imisebenzi egcineni kokuthandaza bathola imisebenzi bathola imali bangena otshwaleni bayaphuza basalandeli lento ade bayenza abanye bekhalele balanda iwashi mase bezenzela iwashi baphumelela abasafuthi kusasa izinto ziyavaleka abanye baye bayofuna imithi yemisebenzi abanye baye bayofuna imithandazo mase uthola umsebenzi uyakhohlwa ukuthi ngathandazela akasabuya uyolandela lento esuke wayilanda kuhle ukuthi into yakho uyigcina into yakho uyilandela ingoba nathi hlala sithi kumela ugeze kunento ekuthiwa ukugeza komuntu okubaleke kakhulu kunako ngabe uyathandaza ngabe wenzani kuhle ukuthi ugeza masikhuluma ngokugeza asikhulumi kuphela ngokuthi uzogezwa ufaka izilwane cha ukugezwa komuntu kuzohlanganisa idalwa zakhe acelelwe kuhlanganiswa lethu kuthiwa impepho neminye yemithi yokukhanyisa izinto zenhlanhla kumuntu bese leyo mpepho noma naleyo mithi ayisebenzise ukuze aphakamisa idalwa zakhe kufana nabantu abahamba bafuna lezi zinto kuthiwa kokuhlola okwane abaprofeti izizwe zonke lezo zinto lezo suka ziphakamisa isidalwa kumuntu ayikho into kuthiwa izizwe ayikho into kuthiwa abaprofeti kodwa abaprofeti kungemithi efana namaphakamo ukuthi mawuyisebenzisa iphakamisa idalwa zakho bese ziyakunika lento oyifunayo yonke into oyifunayo believe ukuthi uyayibiza uyayimemeza izifike ngoba noma ngabe yini ngabe uyathandaza uyibiza emthini wenzani nomuntu uzokusiza mawukholela kuwona umthandazo uzokusiza mawukholela kuwona kodwa kuhle ukuthi mawumuntu uhamba ubuye ukugezwa komuntu kubalekile ukuze umuntu kuvuleka inhlanhla kuvuleka lento asuka ecele bese iyalandelwa ingakho kuhlala kuthiwa kumele asemanzini kumele kwenziweni ngoba kusuka kuvula into yakho angikhathali ukuthi unemali ikhamba kahle akhambi kahle uyadingakala ukuthi ugezwe ukuze izinto zakho ziqhubeke ziphakame noma ngabe yini ngoba abanye izolokade bangamamiliyoni kodwa namhlanje akanamali ulale engadlile omunye sewadayisa ngisho umuzi imoto omunye usemgwaqweni kodwa izolo wayenayo yonke into yasemhlabeni ingoba akalandelanga lento wayenayo kanti ithuba lifika kayi-1 kulomhlaba esiphila kuwo make sure mawusakuphethe uyakulandela ngendlela eright ukuze kusasa ungayithola usenkingeni njengoba ungibona uzozibuza ukuthi manje mina mangilifuna mhlawumbe lolu lwazi wakaze wakhuluma mfana emncane yabona umdle kanjani angifunda umqondo okay futhi ungazi ngibona ngibani umfweni mina okay le ndoda lena mawuthi ngempela njengoba ihleka inhle kangaka mhlawumbe uyafuna noma ufuna ukuxhumana nawe sofuna lento ayiphethe awuyithinte akufona nje ukuthi mkhulu uhleka uma ungahleki ngizokuziba inamba ke ongangithola kuyo ithi 079 13 99 643 079 1399643 ngino MTN la ngifolakala khona ngihleka kuphela awungitholi ngingahleki ngijabulile phela ubaba ojabulile uMTN uthi 063 802 4862 063 802 4862 uyozwa ngathi baba ojabulile ukhuluma la phansi yahleka muhle ngajabula ngimncane kwema